Cha manje ungasangibiza ngaselokhu ngibiza ngobheki. Ungaselokhu ngibiza ngobheki. Sonke lesikhathi ngenza isilimo wena ngafica ukuthi ukujoli wena, ujoli wena. Ukwenza Una ngahlala namasimba la lodoti lo. Siliphoholo leli. Ngahlala lodwa mina leyo. Ngahlala lodwa ngengikwazi ayibothi njani isilwane sibahle isilwane. Nama bro. Sihlangana mfana lithi. Isilwane. Ngangisabisi. Awungazi. Ungangisabisi mina. Ngabe ukhuza yena umuntu wakho lo. Anganayo. Ungabe ukhuza yena umuntu wakho lo. Wakho manje indaba manje. Ungabe ukhuza yena umuntu wakho lo. Umjoyela. Cha nje Kahle uyashikhatha usenza isilima sonke lesikhathi. Usenza isilima sonke lesikhathi. Wangibamba malokhu ngithini ngenza isilima sonke lesikhathi angibhanqeni. Isikhathi sami sonke sesingaka nje ungenza isilima. Why ungenza isilima for? Ungiphanqa nalo. Ungiphanqa nalo. Ungiphanqa nalo. Lesi silima lesi. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami sake sivakashela ubhuti namhlanje na kanjani ikhona lento angase understand kahle kwi relationship yakhe nomuntu wakhe igama lami ke nguStufuza Dlanga Mandlezulu so ke sike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni solo njani Senibona igama lami uSibahle wakaMadlala isibongo kukuphi ekhaya ekhaya usemlazi amakhaya wakho emakhaya kusemthwalo okay so ukhulele eMlazi yebo eMlazi. Alright. Ungifahlazele nje kancane ngempilo yakho ekukhuleni kwakho. Besinjani isimo ekhaya and ukhuliswe kanjani? Ekhaya ngikhule noma nobaba kanye nabafethu ababili nodadewethu yedwa. Owesingakhi? Mina ngowesithathu ekhaya. No, okay. Mhlambe ngabe ikhona into ongathi awukho right ngayo abazali bakho babeyenza kunina izingane zonke mhlambe enjengokuthi bebenganilinganisi or uyakuncoma kakhulu bebelilinganisa vele Hayi mina ngokwami abazali bethu hayi bebesithatha njengezingane nje ngokufana sisonke ekhaya. Okay nazinakhula nabadala nonke. Yebo sasa. All right, fast forward. Ngicela ukwazi nje la uqala khona i-relationship yakho nomuntu wakho lo uthandana naye manje. Hlangane kuphi and bekwenzakalani beniphethene kanjani and manje ithini into wayozivakashelile namhlanje? Umuntu wami unomthi sihlangane esontweni. Bekumuphi unyaka? Beku 2023. Okay. Usho ukuthi ukuhlangana kwethu esontweni kwawusise ngimbukayo nje uthandekayo oyi-wife material ombukayo nje ukuthi unanenhliziyo enhle. Umuntu ongakwazi nje ukuthi ngiqhube eze ngikhule naye nebebadala. Shuthi kwaya lapho sabonisana njengabantu ababili asebethe ukukhula. Kwawuthi hayi into ethi yaqondana. Ivoice yakho nje sidala? Yebo. Okay, uyawazi kulo? Cha. Okay, so nihlangane ke sontweni nithandane and nase mhlambe nenza njani kulokho kwama families mhlambe ngabe ekhaya bayazi ukuthi niyathandana nawe ekhaya lakhe la ezala khona bayazi ukuthi niyathandana beningafihleli lutho noma benifihlile vele hayi ngoba singafihlile ngokuthini satholana vele esontweni. Okay. Imindeni yethu vele yabantu abasodala. Okay. Bekwaziwa nje ekhaya nakubo futhi bebazi ukuthi sabantu abathandana. Okay. The time kade ufika empilweni yakhe wathi kwena single noma wathi ukhona vele umuntu athandana naye ngaleso sikhathi? Hayi mina wayengazange ngichazele nje ngoba umuntu oseceleni. Awukazi futhi ubone lutho. Ngoba uqale nje ukungishintshela nje esititini. Emva wale party kade yenziwe ekhaya kade khona iphathi abangenzeleyo. Awungichazele ngephathi kwenzakalani? Shuthi ephathini ngokwami nangokuzwa abantu abaseceleni abasondelene nami bebengichaza. Engazuthi khona ubhuti ababonana naye khona ephathini. Okay. Shuthi gcine kungazi ukuthi sebabantu nje abasondelene kakhulu. Sho nami ngiyabona emva kwephathi ukuthi hayi unomthi akusayena lwana uthi kade
Tadumazi. Dingimazi usenokungishintshela nje asanginiki nesikhathi nje mangifonile uthothi ngidinga isikhathi sami naye. Thothi nje yabo sezokhuluma lokho nje koyongibona ukuthi hayi akusafani nasekuqaleni. Maye ngakho ngibhalela iBlack Lives TV ngifuna nje kahle ucacisele ukuthi kahle phakathi kwami naye. Ikhona yini inqubekela phambili esakhona noma bangiyabona phela ukuthi hayi akusekho akusafani nasekuqaleni. Kwi-relationship yenu nijwayezene ukuthi mekhona okuthile oyedwa angakuboni kahle benike nihlale nixoxe ngakho nikusolve nize nibe right noma bekuyinto engayinaki izilungele yona benenza njani? Ya wena ngingachaza siswami ngithi kulobudlelano bethu besingabona abantu abajayele ukuba nje ney'nkinga isikhathi esiningi. Okay. Ukuthi nje leyo nto encane esikwazi ukuthi hayi sibuye sihlale phansi nikhulume sixoxe njengabantu abadala. So Kodwa nje emva kwaleya part hayi sezomshini nje akasabambeki nje angasazi nami ukuthi akusakhulumeki kwayinayo. hayi sengazi usehlezi nje kuliwa nje uyabona ukuthi ayikhona lento noma lo muntu wesithathu osengenile kulobudlelwane lo. Ikhona mhlawumbe into oyibambile efonini yakhe entsha ubonile nje ukuthi okay mhlambe ku-WhatsApp ubusy lapha nalapha mhlambe ama-call log ubuke ucheck nje ukuthi yiphi inamba mhlambe akhuluma nayo isikhathi eside ongayazi wena ongenayo noma mhlambe iy'thombe mhlambe kwi-gallery ubone nje ephathekayo ukuthi okay lo muntu lo ubusy and maybe nje ubusy nosibanibani mhlambe okungenzeka ukuthi useke wambona noma awukazi wambona awumazi niyazana mhlambe nabangani noma nisebenza nonke njengoba uchaza nje ukuthi wayekhona ephathini yini nje onayo ephathekayo othi yabo lento le akufanele ngabe uyenzile mbeke ukuthi uthandana nami. Hayi into engingayisho nje enginayo ephathekayo unokuthi mangeni i-call efonini yakhe uthi mhlawumbe unami sihleli naye. Yes. Athathe ifoni aphumele eminyango into akade engayenzi. Shuthi network ayisekho endlini iba khona eminyango manje. Nami la ngivele ngidideke. Yes, ngokuqaleni phela sara zonke izinto. Bekwazi ukukhuluma nefoni uma usihlamba abantu bakubo okanye abangani bakhe phambi kwami engenankinga engenamfihla ngifihlela. So yonke leyo nto nani attitude asenginika yona ngiyabuka ukuthi ayingeke. Khona lo muntu asezwana naye eceleni. Eish. Sibatholile njengoba unginikeze inamba kasisi sibatholile sakhulumisana nabo bakhona boba u2 but ngicela unginikeze nje isikhathi esincane ke ngikhulumisane nabo bobabili ungekho then yobe sengiyakulanda ngiyocela ukuthi ucela usondele ukuze sisoba sikhona sonke soba u4 ubabone beboba u2 so ngicela unginikeze nje few minutes ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe iyabila ngenza ukuthi ujahele but nginikeze nje isikhathi ke ngikhulume nabo and then ngiyokulanda. Ngiyacela ukuthi usondeze la. Kuna sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Lives TV uhlelo lwethandani. So ke lapha sisho kamnandi nje sethi suma uthatha umuntu wakhe uhambe naye ungasikhathi esingakanani ngizosho lo line lo. So njengamanje sine couple yethu ethandanayo sozobe sixoxisana nayo manje understand kakhulu nge-relationship yabo abanye njengamanje. So ke sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Thamba kanjani? Yebo sesinjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuqala ngawe sisiwami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usokhona. Oh, mina nguNomthina waNtuli. Ngisuka khona nje la eMlazi. Okay, kule Mlazi. Yebo. Ubhuti wakasibongo. Mchunu. Mchunu. Ukuphi ekhaya? Asenivile. Ukhulele. Ngikhulele khona ngaseNdawo phela ngahlala ngaphambili futhi. Oh, okay. Amakhaya akho akephi? Wasemzimkhulu. Umzimkhulu. Yeah. Oh, all right. Ngicela ukwazi ke i-relationship yenu iqale nini and beniphethene kanjani? Nombani ngaphendula? Qale 2025 February 2. Yeah, that nje sabantu abaphethene kahle nje isikhathini eside futhi. Okay, 2025. Yeah. Oh, okay. So, dadewethu ngicela ukwazi la. The time kade iqala i-relationship yenu. Ukhona yini umuntu obuthandana naye ngaleso sikhathi? Hayi cha akekho bani. Akekho. Lutho. So uthandana nobhuti kuphela. Yebo.
Alright, kusuka ngo-2025. Yebo. Alright, so-ke njengoba kuyinyanga yothando, ziningi izinto esizenzayo for abantu abathandanayo. Sinane-surprise yenu noma u-2 ethandweni lenu engicabanga ukuthi lizoqinisa kakhulu uthando lwenu. Kodwa singakafiki kwi-surprise yenu, ngicela ukwazi nje ukuthi mhlambe usisi uthandana naye ngoba kuyathandana nje emhlabeni noma mhlambe ubheke ukushada mhlambe eminyakeni ethile ezayo. Yebo, ethandweni lethu nje esikhathini esiningi bengumuntu onefiso nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe naye esikhathini esiningi, ngibe umuntu obheka ukuthi agcine semlobole emshada. Okay. Uzimisele. Ngizimisele ngayo. Akekho omunye umuntu othandana naye? Akekho omunye umuntu engithandayo. Oh, okay. So usisi uke wakutshela nje impilo yakhe yonke, mhlambe nangemuva lakhe wena ungakafiki empilweni yakhe, mhlambe umathandana wakhe bakudala? Kahle kahle uma ngikhuluma nje iqiniso, bewumuntu nje ubengakazi angitshene nje ngokunye okuningi, ubekade ngumuntu engitshena ngezinto ezinhle nje, akazi athi ngomunye umuntu ephambilini. Ngifice nje nami umuntu nje oyedwa osingile nje. Okay. And uma umbheka umthola nanoma nini, mhlawumbe umbheka over the phone, umfonela, umcheck-a, umthola nanoma nini? Umuntu otholakalayo nje esikhathini esiningi. Okay. Ngimthola noma inini, uma ngimdinga nje ngimthola. Oh, sisi wami, ngicela ukubuza la. Mangase mhlambe ngelinye ilanga kwenzeka uthole ukuthi umfowethu ukhona omunye umuntu osifazane asemthanda and akakutsheli ukuthi uyazibambela ngokwakho, ungenza njani? Yo, ngaba nzima shame. Kodwa phela ngingamshiya emhlabeni, angikwazi bandla ukubhanqa. Awukwazi ukubamba? Lutho bandla. And nawe awumbhanqi. Lutho wakwazi. Okay. Kodwa mase uthola ukuthi unomthi khona i-relationship akuyona. Mhlawumbe uthola mhlambe iyadala ibingakapheli, ufika nje vele ufica omunye umuntu and basathandana, mhlambe ingakuphatha kanjani lokho noma athole omunye umuntu omusha ngeke kuthiwe umuntu wakudala kukhona empilweni yakhe? Ungamshiya or ungenza ndlela thizeni ukuthi abahlukane usale empilweni yamuthi? Wena ngingasho ngithi angeke ngikwazi ukuthi ngimshiye kalula kanjalo. Okay. Ngingakwazi ukuthi mhlambe silungise mhlambe lapho nami kukhona mhlambe okuthile mhlambe kuthiwa uyakwenza. Ngingakwazi ukubekezela into efana naleyo. Oh, okay. Ngiyakuzwa. So-ke ngiyacela ukuthi i-surprise yenu ngiyilethe because i-surprise kufanele ibone kanye kanye. So ngiyacela ukuthi nisukumeni, nibhekele ebondeni, nisondeze izihlalo lezi ngaphambili nyani kancane. Ngizobe sengiletha-ke i-surprise yenu. Ngicela ukuthi nijike, bese ngisho mina ukuthi ngicela nijike. So ngisondeza nje isihlalo bese nibheka nje le. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ungahlala. Ngicela ukuthi nijikeni-ke nihlale phansi ehlalweni zenu. Nayi-ke surprise. So ngicela nje ukuqala ngawe nomthi. Uyamazi ubhuti esimlandeli? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Siyathandana naye. Awushongo yini mina ukuthi uthandana nobhuti oseduze kwakho kuphela? Yebo, ngishilo. So kwenza kanjani? Usibahle. Kwenzakalani? Right into ethi saqala. Yabo nje engasho manje nje ngesasho ukuthi siyathandana indlela senza ngayo. Mkhulu. Umzulu unomthetheni? Yebo, ngiyamuzwa. Ufila kanjani? Ngifila kabuhlungu, moya wami kuze ushona phansi. Angibezi ngobheki. Uyena ubhuti obumsola naye? Uyamazi? Yazi lento yangithusa, ngifuna ukuqamba mama, yazi yangithusa. Ngiyakubona ucobekile, awukwazi nje ukukhuluma. Uyena lo wayekhona ephathini? Ngiyamazi wayekhona, umfowethu nje engimaziyo wasendaweni ngasekhaya. Okay. Ngithi yena lo muntu ongijolela naye. Sibahle uyazazi nawe.
Uyena lo. Ya uyena. Nobabili ngijwayela. Kwenzakalani kahle kahle la? Baby. Awuchazi ngalo muntu uyamazi nawe lona. Nomthiyo kwenzakalani la kahle kahle? Uxoxa kahle ngiyeke lona ngimazi ndakhe. Awumazi. Awusangazi manje. Ngiyakwazi thando sami ngiyakwazi baby ngiyakwazi. Manje pho yini engiyibonayo mina la? Ongeke wena ngeke ngihlalela amasimba akho mina ngeke ngihlala amasimba akho uyazazi nawe nosuthi unjani. Unjani kanti? Sibahle zingeke. Mani unjani kanje? Sibahle usaperform mfethu. Indapho kunje sonke lesikhathi. Bengitshengisa njengezenzo usufuna ngize ngitshele ngawo amagama mfethu hayi hayibo asingale ngitenge ngisuthi hayi mfethu sibahle. Nomthiyo sonke lesikhathi mina ngenza isilimo. Cha baba ngenza isilimo bengisizawutshela kahle. Cha manje ungasangibiza ngaselokhu ngibiza ngobheli. Ngaselokhu ngibiza ngobheli. Sonke lesikhathi ngenza isilimo wona ngafeca ukuthi ujoli wena ujoli wena. Ukwenza Bona ngihlala namasimba la lodoti lo. Niliphoholo leli. Ngahlala lodwa mina leyo. Ngahlala lodwa ngengikwazi ayibotha unjani isilwane sibahle isilwane. Nama bro. Siyahlangana mfana lithi. Isilwane. Ngangisabisi. Ngangisabisi. Awungazi la. Angisabisi mina. Ngabe ukhuza yena umuntu wakho lo. Anganayo. Ungabe ukhuza yena umuntu wakho lo. Manje indaba manje. Ungabe ukhuza yena umuntu wakho lo. Ngijwayela. Cha nje Kahle uyasiqhatha usenza isilima sonke lesikhathi. Usenza isilima sonke lesikhathi. Wangibamba malokhu ngithinta ngenza isilima sonke lesikhathi kanti ungibhangqile. Isikhathi sami sonke isikhathi sami sonke sesingaka nje ungenza isilima. Why ungenza isilima for? Ungibhangqa nalo. Ungibhangqa nalo. Ungibhangqa nalo. Lesilima lesi. Awungazi wena. Lesilima lesi ungibhangqa lesilima lesi. Ngithatha wonke amapharo uzongibhangqa wena. Uyambona umuntu lo. Uyangibona mina. Uyangibona mina. Baby ngiyakubona. Pho wenza kanjani pho lokho kwenza kumina? Ukwenza kanjani pho lokho kwenza kumina? Ngiyaxolisa sithando sami ngithi Ungasaphindi lokhu ngibiza ngesithando sakho. Mina ngisithando sakho manje. Sengisithando sakho namhlanje. Sonke lesikhathi awungitsheni iqiniso ukuthi ngithanda nomuntu. Uzongitshela nini iqiniso? Belivela nini iqiniso? Ngiyafana. Ngisali ngesikhathi right. Nale nje le. Isiphi isikhathi esi-right? Angazi kodwa besizovela. Uyabona usiboba uthi baphukile enhlizweni. Uzokulungisa kanjani lokho? Ukwa wena uzazi ukuthi ufunani kahle Baby kahle. ngiyazazi ngifuna wena. Ufuna mina. Yena uthini ngaye? Hayi bo isilwane lesi Uthini uyabona ngaye? lapho ngiphamisela isandla. Isilwane lesi. Ukhahlela wena. Sohamba. Yawuzwa ke, yawuzwa. Ngahlele lento mina. Ngahlele lento. Sibahle. Awungitsheleki. Wena uchama amanzi apopo ngeke Container. Hawu. Singadlala wena. Hawu. Akulela bobhuti laba bakubambayo. Bazobenge. Ngiyakudinga vele nami. No ningalimazani. Uze nayo le ndoda yakho lo. Khona ngizonibhanga. La ungangimoshi wena, ungangimoshi. Ngakhuluma nami kanje ngikhona. Ngakhuluma nawe la kanje ngikhona. Yazi. Yezwa wena nje. Yezwa nje. Uzobe sibambana mina nawe utsheni. Yezwa. Sibambana mina nawe. Yezwa. Sizotholana wena. Ngikutshengisa. Okay. Sizotholana. Ukuze singalimazani, ngiyacela Nomthi uthatha umuntu wakho uhambe naye. Bathi ngile ntombi yakho mina le dlala. Nawe vele. Cha uyamuza ukhuluma kanjani manje? Uyamuza ukhuluma kanjani manje? Uyamuza ukhuluma kanjani manje? Ukhetha yena. Yokusiza usila ungibona khona. Isithini izathu sokuthi ukhetha yena? Ubale. Kuningi. Vele lo angisafuni. Udoti. Ngisakufuna. Ayikho into engathi ingcono Ngifuna uzongicacisela. Okay, awukhulumi kanjalo ngoba nakho usubanjiwe. Uyathini kuwe? Yathi ayinamuntu othandana naye. Nawe sazokwenza lento angenzene lo. Ngize ngimenza afani phela nawe. Isifebe Afani nawe. Yini eyenza ukuthi ukhethe yena? Kuningi sengizele khona. Kwakumhlula lo. Lo pholo. Kwakuhlula mningi. Mase kuthiwa ngikubala kwawena ngishaya umhlobo. Ngisuthi uzohlangana, ngisuthi uzohlangana wena. Uzilokhu nizohlangana manje. Nazobe sebengekho labo bhuti abakubaba. Kwawena wedwa nginqeni wena. Wena sibahle ngazi utshothi uningi wena. Wena Manje kwa why bungayi-end i-relationship kahle umtshela ukuthi awusekho happy. Ukumsabisa lo ukumsabisa. indaba ungathi abasiyeke. Indaba. Abasiyeke vele, abasiyeke vele, khona uzobona ngempela. Okay, Nomthi yini edala ukuthi ungahlali phansi nomuntu wakho umtshela ukuthi awukho happy ngo-1 no 2 no 3 unokuthi angahetheka kanje. Kade asengizama.
Ubengakuzwa. lutho ngisho ukuthi Uzuyibona ngihlale isilima phansi ngiserious nje basuxoxa ngayo dala intombazane ithi ayinamuntu khona umuntu omdala qashe eBhayibheli lokhu Uqashe ngeBhayibheli. kakhulu kabi ubolile uze wena ubolile wena ududi Uze wena. wena wazi uqoma ephathini Akuthatha indoda kuwena. Yezwa wena uthi uqashe ngeBhayibheli. akuthatha kuwena Yezwa uthi uqashe ngeBhayibheli. wena urabish endoda dodi Wena bakujula kanjani namoshadala? Mina bakujula kanjani mina? Bakujula kanjani? ngizobamba kuzophela yonke lutho sabisa wena wasabisa hayo baby ayibolona hayibo Ngiyangimosha nje sonke lesikhathi awungitshela iqiniso. Mina ngisilima ngedwa mina. Ngisilima ngedwa. Ngisilima ngedwa. cha baby nasi silima wena ilesiyani isilima wena ubonile ukuthi isilima uwena silima Manje mina ngikuthembe kanjani sonke mina lesikhathi umuntu engathandana naye bangakho abantu manje nabo ngaphandle kwalo. ubezothana muntu uyena yedwa lo Bangakho abanye abantu nabo. uNkulunkulu wayengitesta Eliphi elinye iqiniso lingavela futhi njengamanje. alikho isithembu sami yabo kulela alikho kwalo wena ngisinga into engathi ngifihla ukutshenile uthi unengane yiphi ukutshenile yiphi yonke uhamba uyitshela abantu leyo ngathi uyichamela amanzi apho Awuyazi leyo nto leyo. Unenengane? ziningi imfihlo zaleyo ongakuzazi Yashona phi ngane? mbuzo umuntu wakhe angithi umbuzo umuntu wakhe Yashona phi ngane mthi? umazi khuluma ngani phela lapho yena wazi wambuka lanto leyo Khuluma phela naki seveza iqiniso Uthi akakwazi Khuluma phela. Washona phi ngane? wazi kahle Pho into uyithatha phela into ayishoyo. Uyithatha phela into ayishoyo pho. Washona phi ngane? uyazi lokho akwazi lutho akwazi mfethu Okay, ngicela ungichazele nami angazi. Washona phi ngane? ngane lo wayishiya le kubo kubo emafamu Unengane emakhaya? weza la wazobhanga amadoda Futhi kahle kahle nje unamanga umuntu umntwana Wena wahlekisana ingane? Mina sonke lesikhathi angazi lutho mina. Bengazi nokuthi unomuntu, bengazi ukuthi unanengane futhi. Sonke lesikhathi mina ngenza isilimo. mfethu oyedwa ozongifakazela bafuna into engikutshenayo uthi now isididi uqamba manga sofana ngisho ingane manje sibahla hayi sibahla ubolile isididi na hayi ubolile sebusikhatha phela ayikho Ningi izinto engawukutshela ayikho nosazi Engabe ngangifunani wena. Unengane semakhaya? azosisi ngakhona thathiwa siyafonela ekhaya manje ayaziwe lo ngane ngabe ngishonisephi lo ngane ngabe ngishonisephi wena ukwazi ukuvukelwa yini wena ukwazi ukuvukelwa yini wena Shuthi zonke le mali bekade ngilokhu ngiyikhipha mina ngibuzisa khona emakhaya. usuphika inganyaka ayikho nento ayikho ingane Zonke le mali bekade mina ngiyikhipha mina ngibizisa ukuthi ngizise emakhaya wena. wena yabo lona asibasho urabishi yezwa uze wena Okay, nomthi, ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. nophindeleni esenkhiphe emampondweni hayibo asambi sami Uyavuma uhamba naye? hayibo Hayi, Esikhathini ngishintshe umqondo esinjalo. ngiyabuza ukuthi uyavuma yini uhamba naye. Hayi ngoba nakho ngishintshe umqondo. Baby uyazazi ngeke sihlukane nawe Amapha manje. awekho sithelo sami awekho hayibo Oh, uyavuma. Okay. Mbuka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi sihambe kanjani? Kunamanga phakathi. Kunamanga ngangozulu. Kunamanga ngangozulu and angithandi lento and mina mekwe ukuthi kwenziwa kanje ngeke ngaphezulu kwamandla. Bahethekile bobathu bafowethu and umchunu uyabuza ukuthi iliphi elinye iqiniso elisezophuma ke manje ngoba ngathi kubuye ngathi unezimfihlo eziningi. Buye ngathi unomthi unemfihlo eziningi unamanga nje. Kuningi bafethu ngiyacela ungakhohlwa usubscribe ulike share ngithanda kakhulu bye. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600. Uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena.
Life TV.